uZuma uzwe enkantolo eyobhekana ne-IEC nje umkhonto wesizwe party uqeda ukugcwalisa mfi inkundla i-Orlando eSoweto emcimbini wokwethulwa kosomqulu wezethembiso zokhetho weqembu i-People's Mandate. Inkulumo kaZuma uyethule ngolwimi lwesiZulu. Ingabe yini ngempela isizathu salokhu? Yebo, kuqiniso ukuthi mhlambe njengoba kade kukhona nabaholi bamakhoyisana kukhona ozothi manje bona kuthiwani ngabo. Kakade vele noma usebenzisa isingisi basuke bevaleleke ngaphandle ngoba izilimi zabo lezi abayikhulumayo azize zingakhulunywa. Khathi yethula inkulumo, uZuma unxuse abavoti kuba banike iqembu ithuba leminyaka emihlanu ukulungisa izinto. Ukugcwala kwenkundla ingabe sekusho khona ukuthi iqembu leli elincane kuna wonke selinikwa ithuba. Uma-ke uformer president lo osewumholi we-MK Party ethuma ekanikezwa ithuba kwatholakala lo 2/3 majority, ziningi izinto azoyishintsha okufaka phakathi udaba lomhlaba nanokuthi-ke isithunzi samakhosi sibuyiselwe ngoba umhlaba namakhosi izinto ezimbili ongeke uze uzehlukanise. Enkulumeni yakhe uZuma uthe uma iqembu lithatha intambo ngokuthola okubili kokuthathu evotini lizoguqula umthetho osetshenziswa njengamanje ongasentshonalanga i-Roman Dutch law. Umbuzo-ke okhona ukuthi yini ezivimbayo? Ngoba uma kuwukuthi sakwazi ukuthi ngaphansi kohulumeni wentando yeningi sisithole lesibalo esidingekayo okubili kokuthathu 2/3 majority ngesikhathi sikababa uThabo Mbeki, kungani kungasetshenziswanga lelo thuba ekutheni kulungiswe izinto ezingahambanga kahle? Ukungena kukaBonkosi Khanyile owagwetshelwa imbhikisho ye#FeesMustFall abafundi befuna imfundo yamahhala ngaphansi kahulumeni wakhe uZuma. Kuzibeka kuphi ithembiso zeqembu zemfundo yamahhala kubafundi ababuya emakhaya aswele? Cishe uzokhumbula ukuthi ngaphambi kokuthi aphoqwe iqembu lakhe ukuthi esule njengomengameli wezwe, into eyenzeka esinye seyimemezelo azenza kwaba yikona ukuthi abafundi kufanele bathole imfundo yamahhala ikakhulukazi ey'khungweni zemfundo ephakeme. Okusho ukuthi-ke uma ethi uzoqhubeka lapho agcine khona kulula ukuthi abantu bamkholwe ngoba useke wakusho lokho ngaphambilini. I-MK Party inenyanga eyinhlanu yasungulwa iholwa nguZuma oneminyaka engama-82. Abaningi bathi-ke umsholozi usekhathele, kodwa-ke okubonakale izolo e-Orlando Stadium kusho okunye. Kuyiqiniso lokho, kodwa into ongadingeka ukuthi yenzeke ngaba ukuthi abantu azosebenzisana nabo intsha ibe yiningi ukwenzela ukuthi ikwazi ukuthi inikezwe amathuba ukuthi nayo ihole kubonakala ukuthi yini abayibeka etafuleni. Uphiko lwezempi lwe-ANC umkhonto wesizwe lahlakazwa ngokusemthethweni emcimbini owawuse-Orlando Stadium mhla zili-16 kuZibandlela ka-1993. Mhla zili-16 kuZibandlela ka-2023 uZuma wamemezela ukuthi uzokweseka iqembu i-MK Party emcimbini owawubanjelwe eHector Peterson Memorial Square e-Orlando West.